Njengamanje la sinobaba uDladla umprofethi okuyena ekuthiwa ke uchumana nenkosazane yamanzi kusukela nje kudala. Umphakathi konke okwenzayo ukwenza ngokuthi ke inkosazane ixhumana naye bese etshela umphakathi. Mhlawumbe baba uDladla ngifisa ukuthi usixoxele nje ukuthi ngesikhathi niqala ukuchumana nenkosazane yamanzi ovela usuwumuntu oboniswayo noma yafika nje impela ngamehlo uyabonakala noma nanixhumana ngomthandazo. Ngazana isikhathi esiningi ngakhishwa age ngisafunda isikole. Anzwanga? Ngisafunda isikole nje ngisonto nje ukuthi ngale sithandaza nje ekhaya ntambama sikhwelele kulala la kwakuyehleswa kwehla izwi nami kwavuleka nje ngoba ngivuleka izwi kodwa ngivele esikoleni ngabezanga kusasa ngibhalelisa ngakhala ngaleyo langa ubusuku bonke yibuza inkosi yami wangisemncane ngihamba ngayamisa kwalithi izwi ngizokhombisa abantu ngokaJesu. Kwenza konke ngayi ngavuka sengathandaza kakhulu. Ngavuka ke lapho esikoleni sakithi eNtembisweni ngayovayisa ngempela sasa ngathi vele waze ngihamba ngithandazela abantu. Nkosazana ke manje ngihamba ngithandaza ngihuba ngicela ethi umlilo kaJesu umlilo uvutha phakathi kwami kuhlala kunevuselelo umlilo kaJesu. Yibona intombi lapha ehlaka kancane ayiqhamuka ibhinqileyo ihlaka kancane. Yona inkosazana. Hayi kodwa ngiyona ngilandela angekho umfundi ngihamba ngihuba nendlela ngilandele kancane ngihamba ikhoboza lo nkosi yathi intombi ehlonipha yasehlanzeni. Ngilandele nosiphela njalo. Uma isengilandele ngenye ilanga isibhishophu zomoya nje isikhathi esiningi hayi lengikhuleka nje kakhulu. Hayi kwathi kunjalo ngenye ilanga ngiyahamba ngenza ufika ekhaya. Yabe ekhaya ngingqoza kanje. Ngayizwa ngingaphakathi uthe ekhaya kuse emvoto la sisemsinga enhlonga. Shuthi inkosazane esuka lapha ekhonini othukela. Khona ke angale lapha ke ngasekhaya. Ngesigodi ngenkosazana lapha. Yangala eNtembisweni eMboti. Igama layo African. Ngiyala uMonica yala. Yakaba isibongo. Inaso isibongo. Hayi isibongo ngabekaza basisho ukuthi ngesibongo. Okay. Ukugala uyisho nje labantu abathiyela uNkulunkulu ngoba sithutha abakade abantu emphakathi yonke emakhaya yonke indawo yomphakathi yona hamba kade abantu. Asethi simusuthi abantu bayiphethe kanjani noma bayiphethe kahle noma bangayiphethe kahle dedela ulaka lapho yona sethi simusuthi ulaka mawukhona ilanga kunisha isha ngelanga mabe kukuhle ayela kahle ishila kodwa uma kukubi ukhona kulo ndawo kuza izulu noma izulu kuqhamuka isiphepho into ephansi kanyamba nakale duma wonke umhlaba. Sithe masikhuluma nenduna yenkosi babuchonco la ithi ukumuliswa kwenkosazane namhlanje kube umbono wesizwe akuyona inkosazane efikile yafuna umemo. Usho njalo. Basho njalo bona ngoba nami ngezwe ngobathi ayisithi sicela ukumemulisa. Lapho uyahlaba isibhithi ngisekhaya. Yazi ukuthi hamba bajothi ngifuna bakindi yami. Ngoba ayikho ukuthi ngingabukela impahla zami nayihlale. Ngizwa kade ukhuluma la uthi inkosazane yathi ifuna indle enkulu. Impela yathi ayifuna isitezi phela yabona kwenziwa njengoba sendle yathi ifuna indle enkulu yathi ifuna isitezi. Le nto ke ngoba ingaka nje. Yaqalwe mina ngenyawo phela ngifangisuke ngimukela inkosazane kanjani phela. Ngimukela khona lapho sengivuka ngikho. Mangabe uzokhuluma naye inkosazane uzala emfuleni lo uthukela noma ngaphandle. Ngimukele nje kahle. Umukelwe yona. Okay. Ingena kanjani emzimbeni? Ingena kahle ngokomoya. Okay, awukhuleki. Okay. Ngiyakwazi ukuyisho lona siphatha kakhulu siyakubona. Kunoma sekusuka la ngoba yibona njengoba yahamba ukuthi senkosazana ihambisa kunyawo eyishukahlukene. Uma ke sesifika khona ke lapho le nto bayayidlala yayiqalwa ngenyawo angikwazi ukufela ematheni. Hayi nje ngisuka nje ngihamba ngenyawo kanje ngicala ihamba la ukugcinela sebathi nje ngaphuma ezansi lapha ngabuye ngajiya ngathi ngaphela ngayihlangana ngaphuma leza ngafika nginqamula ngathi ngicala ngenyawo. Mprofeti ngeke ngezwe bethi abantu kunemali ekinikelwe njalo bese iyophoswa lapha ekhonini. Hayi ngaphosa ngisho ekhonini
Okokuqala nje la ngisafika la wathi kunayo ingozi yakaConco leyo kukhona wabofile banikela imali yayiningi ngayithatha leyo mali ngathi ngilishashini ngashwala ngisensimini ngayishisa kahle ngobatshela ukuthi inkosazana le mali bangayithathi abantu isuke ishilo inkosazana mhlawumbe ukuthi iyayidinga imali inkosazana hayi inkosazana akayiveli yona iyanikelelwa uyanikelela iyasho inkosazana ukuthi inikele ngoba kwanamhlanje iyafuna ukuthi inikele ngoba umuntu ngesikhathi eyinikelela iyakwazi ukubheka kahle uma kuwukuthi abanikelile abantu iyachobozela okay ayibheki umuntu emehlweni iyabuhlonipha kakhulu ngoba yona yona iyahlamuka manje ayizwani nabantu isikhathi esiningi ngokanjani manje lokho kwenza ukuthi hayi ngathi sebelinde wena babudlala sicela ukuthi abe sibe siqhubeka uma ngabe sekuphelele sasigatshana sasesigcaweni siyabonga kakhulu yebo babudladla ke lo umprofeti ekuyena kuthiwa ke ukwazi ukuxhumana nenkosazane ngathi siyabona la yiloko uthukela lo umfula bese kuthi ke nayi nje inkosazana sebeqalile ke abantu ke bahlangana ke zawushaya ke la eMsinga endaweni yase enhlonge emabomvini kuthiwa ke inkomo zo4 enye iqhamuke kwaNgono enkandla esigodini esizweni saKaNtuli enye yanikelwa insizwa kaDumakude engithengwe induna uChoco bese kude enye ke yathengwa umphakathi iyo ke indlu le inkosazana yamanzi umcimbi ke ula nalo uthukela lapha ngezansi.